majority la abantu abasha njengabona abantu abasha belandela ekhosini kusho ukuthi bazobeleyo ikakhulukazi njengoba kumakhelwane la somsokufula bese sibaqala ngapha abasha bese bakhala siyabona ukuthi ufana le kusho njengathi kanye mcimbi ofana nalo. All the young people who are watching right now, especially unemployment rate is very high in South Africa. Kubalulekile kakhulu ukuhlonipha amasiko nokuhlonipha abantu abadala. Ngicela ukuthi bayakhela ngaleso sikhathi. Abantu abasha abazenzele langaphandle akula ngendlela acabanga khona uma usengane nebanga. Baningi abantu khona ungaya nje kuma-digital platforms YouTube namanye amaningi. Sanibonani, igama yami uXolisa Thelezi, uqhamuka eWardini 5 Mshongolo. Ngizizwa ngijabule kakhulu ukuba lana, bekumnandi kakhulu ukubona umama wethu asenze umcimbi kanjena. Engakusho nje kancane nje ukuthi kumnandi ukuba yintombi, mina ngiphozishini ezigosa. Elakho lokugcina sesibani. Elami lokugcina eThakeni, uqhubeke kuhle kuyiphatha kuntombi, uqhubeke njalo njengegosa njengami, sengiyaphiyelela kumimika. Igama lami ngesiBanga khona ebukhosini bamandla ngamandla uNtumi ngesibona ngokuqhamuka endlini yokuqalasela. So ngiyuzalo lwakhe uMagogo. Ngifisa nje ukusho mhlawumbe ukuthi hayi umcimbi lo ubona umcimbi uhamba kahle ngendlela eyinqaba, ngibona nabantu bajabulile ukuthi umcimbi lo uwona owenza isimo sabantu owakha inhlalakahle nokugqugquzela amasiko ukuthi hayi amasiko awahamba ngendlela efanele emphakathini, abantu beyiphathe ngendlela efanele. So all the young people who are watching right now, ongakusho kubo sithi sazi ukuthi uzodakayo kuthe xaxa nedakamizwa nanokuthi-ke ngesiphume enyangeni yamasiko. Yebo, njengoba siphuma enyangeni yamasiko nje ngiyafisa ukugqugquzela kakhulukazi nami ukuthi abantu abasha laba esinabo noma abasakhula ababambelele emasikweni, abalandele emasikweni abantu abadala futhi sibekhule bazi ukuthi inkosi iyahlonishwa. Elakho lokugcina sesibani. Elami lokugcina engagcina ngalo ukuthi umcimbi lo osebukhosini bamandla ngamandla umcimbi esiwenza minyaka yonke, uyohlezi ukhona futhi angeke sisawushintsha, uyohlezi ukhona. So-ke futhi sizokwenza konke okusemandleni ukuthi umcimbi wethu wasebukhosini bamandla ngamandla siwuhambisela kuzo zonke iy'godi ey'khona ezingaphansi kwenkosi yethu. Wambatshitshi. Oh, okay.